uKhuzani kule album kune biggest achievement kunomlando eyuqophile le album. Into oqala nje umlando wokuthi ialbum for the first time kuMaskandi ina 19 songs. Umlando loyo. Umlando wesibili ukuthi kulo 19 songs ingoma zimnandi zonke, akuskipheki, akweqeki. Unext awushayeki, zimnandi zonke. Umlando loyo. Ingoma nengoma ine message yayo, inesigqi sayo. Ey bafowethu uthi le ngoma ingithinta kubazala abangishiyayo, ithi jiki kufake esontweni, ikumotivate, uthi usathi usesontweni uyamotivateka, ikufake eviyweni lebutho, ikufake insizweni, nangu wena sewuyagiya, uthi usathi uyagiya, nangu yona manje seyishaya izitha, kuyaliwa manje sempini, uthi usathi sempini, nayi seyikhuluma ngempilo manje na seyiyaqhwashi seyiyakukhumbuza ukuthi hayibo qaphela lokhu kuzuzuze lokhu. Le album ayikho ingxenye yempilo yomuntu engakhulumi nayo. Shela ngasho ngakhona madoda ngusidika dhiwa njenge sinezidika zofaka zonyoka. Amadoda sengiboshwa nama gays. Kulungile ke bafowethu ngilala ngikhona. Iyekeleni lenteni ukuthi nixawe ialbum emva lokho mase number nipostana nami. Lokho number ningimatanisa ezintweni ningimatanisa. Hey wena uyathenga kwasha kwacima kanjani? Yekelani ukuspread amanga nabantu. Lokho nithi nizothathela ama voice note eyami account igcina ukuloga in ngo 24 past 4 ngolesithathu la ngangisuka khona ngenkathi ngisuka lapha eHillbrow. Futhi ke seningiwezile uma nizophosa isithombe sami ngise police station ngoba bengenabo ubufakazi bokuthi ngafika eHillbrow. So ke sekukuhle kakhulu futhi nabantu noma namaphoyisa ayifikile lapha bengenayo ishow ukuthi babe obani. Kodwa kumuntu oshuthi isithombe sengizobaza ukuthi ubani and waye khona uzobe ufakazi ngoba isithombe ngizositreka ngize ngisithole ukuthi sishuthwe i-device kabani. So nje bafowethu kumnandi yonke into, yekelana ukuyinyeza ngabalandeli benu. Bakhona abafowethu abantu abanithandayo kufanele ngabe niyabaposta but nibhizi nipostana nosiqiniseko ngoba nifuna ukuba relevant ngami. Yekani futhi lento enoloku nifoster ngomthandeni nifuna kuloko nenze ngathi umthandeni konke esihlanganisayo naye ngoba nakho mhlambe nifuna kuloko niqhubeka nimataniseka naye umthandeni akasekho kwi-level yenu. Unemba ngezinto umthandeni usanda kuhlula uMaphorisa lapha na kwilokhuza kumapiano kwi-best record of the year. Usanda kuhlula oba lentombazana uThayela. Yabona uThayela usanda kuhlula uThayela, usanda kuhlula oKabza the Small. Ibona abantu labo njengamanje umculo wakho omataniswa nabo. Yekelana ulokhu nikotela kuyena. Ninowe nje umculo ibambeni nje i-level bafowethu vele nilapha koMayogathi njengamanje. Incane kakhulu ingoma yenu ingangayo uMayogathi. So zamanje bafowethu ukuthi nithi ukwehlisa ukuqina kancane nehlisa ukuphapha kancane lisazolunga nje izwe liqonde step by step. Yonke into bafowethu isazoba right ningasaba. Uyabona kunezinto ekufuneke zithi mazenzeka zisishiye nemibuzo. Sizibuza ukuthi kanjani. Ebese siphuma neconclusion yokuthi konje sekukhona lento yokuthengwa kwama views ko YouTube. Uyabona ukuthi indlamlenze ishaye ialbum ena 19 songs. Ebese kuthiwa lungakapheli nje ngisho usuku iphumile lo album sekunengoma ene million. Lokho bekumele kusithuse siyiSouth Africa kushiye nemibuzo. Bekumele lokho kuconfirm lento ehlezi ikhulunywa izitha zokuthi uKhuzani uyathenga ama views, uyathenga yonke into. Kodwa awukwazi ukukhipha ialbum enkulu kangaka nezingoma ezimnandi kangaka, ialbum esisetshenzwe kangaka, ialbum ena 19 songs ebese ulindela imiliyoni. Kuthi sekunengoma enemiliyoni, ialbum ingakaqedi ngisho 2 days. Sikhuluma ngealbum la, asikhulumi ngesingle track. Sikhuluma ngealbum. Imangaliso sayigila kwi-single track zabonakala.
wafika uNtunsula naye wagileza akhe imangaliso kwi-single track yakhe siyazazi imangaliso zeGucci. Uyabona? iParis yagila imanga ziyabonakala ziyaziwa imanga zeParis. Sikhuluma ngama-single track lapho. Uma encintisana ama-single track. iParis incintisana nomjololoyo kwaphuma iGucci seyizogqiba umgodi. Uyabona? Okuyinto leyo efair mawuthi uyayibheka kahle ukuthi okay kwaphuma i-single track iParis. Okay. Yalwa. Okay. uKhuzani wakhipha i-single track umjololowo. Walwa wagila imanga wavula igebe wagubha imgodi waqopha imlando umjololowo wahlukanisa unyaka. Okay. Zalamba ikhova. Kulokuthiwa kuzophuma i-album ingaphumi i-album. Wabona uNtunsula ukuthi okay ngoba lento ayijahayo ujaha i-single track ethi umjololowo akangayikhiphi i-album akakhiphi i-single track iGucci kube iyona nto ezokwenza isense uma kuthiwa uhlula uKhuzani ngayo kube umhlula kuma single track nangempela wayikhipha i-single track okuyiGucci. Uyabona? Noma ke ingakafiki kwi-level yomjololowo ngoba masikhuluma ngomjololowo sikhuluma nge-song of the year ehlukanise unyaka ngoba masikhuluma nge-song of the year sikhuluma ngengoma ehlukanise unyaka ekuyiyona esingene ngayo onyakeni omusha. Uyabona? iGucci izamile bafowethu yazenza nayo imangaliso zayo ngendlela yayo although ingafikanga emangalisweni ezenziwa umjololoyo kodwa ikwenzile nayo okuqondene nayo njengokuthi lishayile imiliyoni ungakapheli u24 hours iphumile okuyinto leyo ewumlando enkulu yakwenza iLokhozi umjololowo wabeka umlando owawuthi shaya imiliyoni in one day. Uyabona? Yafika iGucci yashaya imiliyoni before the day ends. So okuyinto leyo okumlando omusha owenziwe iGucci kuma single tracks. uKhuzani esesikhiphela ialbum angeke usuthatha ialbum manjena sewuhamba soyoyicomparisha neGucci sewuyothi hey iGucci ihamba yodwa ihamba phambili awubheka amamiliyoni uyasangana mawunjalo uyasihlanyela uyasikulela kahle nje awukahle ukusinyela wena sijwayela kabi wena. Ungafanisa kanjani i-single track ne-album ena 19 songs uyifanise ne-single track into wonke umuntu ovela athi mbo engomeni eyodwa? Ayekani ukusijwayela kabi nina, yekani ukusijwayela ukunya. Uyabona uKhuzani kule album kune biggest achievement kunomlando eyuqophile le album. Into yokuqala nje umlando wokuthi ialbum for the first time kuMaskandi ina 19 songs umlando loyo. Umlando wesibili ukuthi kulo 19 songs ingoma zimnandi zonke akuskipheki akweqeki unext awushayeki zimnandi zonke umlando loyo. Ingoma nengoma ine message yayo inesiqi sayo. Ey bafowethu uthi le ngoma ingithinta kubazala abangishiyayo ithi jiki kufaka esontweni ikumotivate uthi usathi usesontweni uyamotivateka ikufaka eviyweni lebutho ikufaka einsizweni nangu wena sewuyagiya uthi usathi uyagiya nangu yona manje seyishaya izitha kuyaliwa manje sempini uthi usathi sempini nayi seyikhuluma ngempilo manje na seyiyaqhwasha seyiyakukhumbuza ukuthi hayibo qaphela lokhu kuzuzuse lokhu. Le album ayikho ingxenye yempilo yomuntu engakhulumi nayo. Bese uzongitshela ukuthi le album ke usungayicomparisha ne-single track. I-album hayibo hey wena yeka ukusangana wena yeka nje ukusangana
Uyabona, zikhona insizwa lana esizibonile, insizwa ezikhombisa ukuthi zinengqondo esebenzayo, ziyile esikoleni, insizwa enjengomgibe kanje. Uyabona, insizwa ezithi ngisemdletsheni impela kodwa ngeke ngiwadle amandla enye insizwa, ukhuzana uculile la. Zikhona insizwa bakwethu, ziningi insizwa emdletsheni ezisebenzayo ingqondo yazo. Uyabona, mina ngancoma ingoma kaMthandeni, ngancoma iParis. Uyabona, ngayincoma bafethu ngayo yonke indlela, ngakhombisa ukuthi umtalapho, ingoma. Angeke sidlane bakwethu amandla, ingoma mayimnandi imnandi. Ingoma mayimnandi imnandi. Ngoba phela sibona abangani singama opponent. Ngiyi-Blue Nation mina, ngiyona i-Red Nation. Uma ngabe ngincoma okuhle okwenziwe uNtuntula, ngizokuncoma ngikuncome bese ngivuka ngakusasa ngiyakudalabha futhi. Uyabona, ngoba phela asincengani bakwethu, sizimbangi. Uyabona, angeke sincomane size sikhothane ihlama. Ngizokuncoma namhlanje ngivuke kusasa ngikushaya ikhanda nje, ngoba ngeke nje. Uyabona, nangu lo mfana umgibe ufike wancoma. Uyabona, uthe esencomile wavuka ngakusasa esegqoke ezinye impahla washaya. Uyabona, okuyinto understandekayo ukuthi okay, la u-honest, ingoma imnandi, la useyatalapha, sekuyigame. Into leyo ebonakalayo bafethu, eclear, eyakha isense ukuthi as much as kukhona okuhle engingakubona emdletsheni, kodwa futhi igame, umdlalo omuhle mawuqhubeke. Uyabona, lonto leyo yenza ukuthi uphinde uunderstand nokuthi abe ungeke ucomparishe igush uyicomparishe ne-album yonke ena 19 songs. Uyabona, uma sikhuluma ngemiliyoni elishayiwe, thina sikhuluma nge-album esishaye imiliyoni in less than 24 hours iphumile. Emdletsheni bakhuluma ngegush ukuthi yona yakwenza lokho as a single song. Thina sikhuluma nge-collaboration, sikhuluma nge-album equkethe 19 songs. Uyabona, into leyo ongeke uyifanise mawuhlakaniphile la ekhanda usile kahle, ngeke uzocomparisha lezo zinto lezo. Asithathe amandla e-album siwaqondanise ne-album. Sithathe amandla e-single track aqondane nama-single track. I-single track mayicomparishwe nama-single tracks. I-album icomparishwe nama-album. Sithi thina kumaskandi yiphi album ngaphandle kwale kaKhuzani, yiphi enye album eyake yashaya more than 1 million views ungakapheli u-24 hours iphumile? Sithi Khuzani uqophile mfowethu umlando, siyabonga. Njengamanje ungakapheli u-24 hours, u-2 days iyoshaya 2 million. Ungakapheli u-2 days iyoshaya 2 million. I think sayushayile futhi u-2 million i-album. Uyabona,